Ubalulekile lo myalezo okumaHubo 23 uma uwafundisisa kahle, futhi kuye kuthi kube khona izimo ezikuficayo kufanele usale ususho uzizwe usuyisholo wena uthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Namhlanje ke angikufundele nanti ihubo losuku. AmaHubo 23. Jehova ungumalusi wami. Jehova ungumalusi wami, angiyukuswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi, ngoba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Ayi, ngithanda la ithi khona ugcoba ikhanda lami ngamafutha, ayichichime, mlaleli.